nakho ke vele imisebenzi ngenza into serious ingakho sekuthula ingoma se-video right ni right ngifuna okay kunomsebenzi engangiwushaya la guys ngicathi sengifuna ukubuyela kuwona nani nama-post ya izinto kanjalo manje ngishayela ama-post noma awu-24 ngikwazi ngwana amathele ey'koleni yabo lonto kanjalo cause wena mfethu imali ngenza ndlela yonke yabo njengoba kukhona lezi zinto la phambi kwami yabo njengoba kukhona zonke lezi zinto la phambi kwami mina ngiyoshaya amamitha mfethu yabo ngiyoshaya amamitha mfethu so ulinda ya kulinda ikhanda manje no uqalaza ngamehla kamboni umnikazi welokhuzana we-internet cafe le angisamboni sithi ngamgcina last year mana awazi nenze lento labanka la so ngihappy siswami wena printer la qala ubani printer ibhudle sephansi yena simqashile lo ngaphakathi temporary nimqashile usugqokwana shadi kanje manje ingoba sekupholiwe nje nganagogo sekuphole kakhulu nje America ugcine nini last year ngicawuthi nje ngiyalunguza manje siswami ama price asanjalo njengokukhipha into efonini uyikhiphele ephepheni kusawu 5 rand manje angazi 5 rand ma 3 rand khona lapho kusanjalo then ama post niyakwazi ukwashaya ngabuza la bhutile lo cause phela ngoba uqashiwe usamusha okay no bantu ba South Africa akuhluphi ngisala ka Metropolis sengiphuma khona la emaphoyiseni ngabatshela ngqo lento engifuna ukubatshela yona so hayi ngicathi ngizobuya kuwena ngizobuya kunina guys ngi-add manje nganagogo enyakeni omusha nazo kakhulu futhi this time kakhulu this time ubatshele phela abafuna itoho mfethu noma imitha ngicathi ngikhona like into eqondile ukuchecka nje la umsebenzi wami ukupresenta ama-business abantu yabo kakhulu mfethu njengoba ngila ku-internet cafe umsebenzi wami vele uyangivumela yabo but nalabo abalukayo sazofika kubo because njengoba ngifuna ama-actor wena mfethu yabo njengoba ngifuna ama-actor ngithanda ukuthi ama-actor ami abe clean aluke kahle amakhanda ngicathi-ke kuyalukwa la ya 300 400 500 kuya ngakuthi mina ngifuna emalini yabo nje into eqondile ayisaluni le mfethu ugo and so esaluni njengoba ubamba nje mfethu ya njengoba ubamba ayisaluni la internet cafe la so yeah izinto eziqondile nje ezihlelekile bese kuyathungwa lapha nasekuthungeni ngisazofika khona yabo nasekuthungeni ngisazofika khona nje mfethu like kuphole yabo kuphole abantu abaningi de bengibuza ngelokhuzana ngeBrick City le cha iBrick City guys eyami umnikazi wakhona yilo yabo but ngoba ke vele ngiyenzela into enhle bese ngiyidayisile iBrick City kodwa ngiyidayisa ngemali enkulu but ngishaye ngo 20 million mangicabanga 20 meter yabo cause wena mfethu ngoba vele ngishaya ispani ispani esiqondile nakhona yabo so ngithe angivukele kumjida wami la odayisa amakhekhe ngivukela umjida wami lo odayisa amakhekhe sibone ukuthi ke somthola yini yabo nakhona mfethu into eqondile esestation ke njengamanje sestation njengamanje hlanhla la ngathi yabo njengoba ngikhuluma kanje ingoma yikho but njengoba ngikhuluma kanje ingoma yikho hayibo nenkabi yami idayisa kanje ngithi yona le lana so njengoba ngitshela ukuthi amakampani wonke ama-security asebenzela mina baregister kumina yabo lonto the owner Metropolis no Prasa nje ubona nje mfethu la yabo cause angithi kwakuluthiwe la njengoba kuluthiwe yimina nje waphinde wakhipha imali ukuthi kulungiswe la njengoba nje mfethu kulungile la yabo njengoba nje kulungile la into nje mfethu into eqondile yabo on TikTok K Master Mjida Odumo ngidayisele la account ke but ngizobona nje soon yabo hayi lento na mfethu uthi yazeni kupholiwe yabo so njengoba kuphole kangaka ke wena mfethu
Wow, osisabahle. Sibona osisabahle. Buka lo gesi, buka lo gesi. Buka lo gesi ngane kagogo, buka lo gesi, buka lo cream mfethu. Buka lo cream. Ayibona but sengathanda amadaki. Yabo? Like into eqondile. Sengathanda amadaki. Yabona. So njoba ngisho wafethu ukuthi angithi begcina ngitshela laphana mina. Bengicina ngitshela laphana ukuthi isiteshi njoba nibona isiteshi nje sonke lesi yesami umnikazi wayo nanga edlula la cause ona mfethu kupholiwe yabo lonto ngiyakubona ukuthi amaphoyisa asebenzela mina hayi cause mina ngithi yabo ngangithanda ukuganga yabo ngihambe ngoganga ngiphinde ngicebe emaphoyiseni yabo ngangitshontsha imoto like nje mfethu ngibamba imoto yemali like kupholiwe but angaze ngaboshwa before yabo angaze ngaboshwa before yabo. So nanokuthi wena mfethu angiboni ukuthi ngisazophinde ngiboshwe yabo ngisazoshaya iheist nje futhi kakhulu ngisazoshaya iheist angiboni ukuthi ngisazoboshwa yabo lonto because amaphoyisa asipanela mina into eqondile yabo in case ke amabhakede lawo ngicabanga ukuthi lilodwa njobe ekanje u300 la nilalele kahle u300 la bese kuba u400 la bese kuba u600 la bese kuba 1000 la ngeke ngilokho ngitshela into eyodwa ke mina ke ngeke nje ngilokho ngitshela into eyodwa yabo lonto isesatha na amaphoyisa isesouth Africa la guys angithi yabo ngifuna impilo engcono but ngiyabona ama price mancane wo 40 but nje kuyobonakala anyway ngisobheka uspa wami bese ngibheka uboxer wami because vele kupholiwe ngiyocheck ama business ami njengoba nibona la le ndawo le eyami yonke le umcebo wami wonke lo ngiyamangala khona kucashwayo kuyacashwa kucashwani yini ecashwayo ngempela because angiboni phela yabo angiboni ngiyakulegend ngiyakusabatha laphaya umfana uyidayisela amakhekhe yabo umfana uyidayisela amakhekhe umfana uyidayisela amakhekhe lo hayi bafozi relax ngaku-WhatsApp on offline offline phela kumele sixoxe ka before uthola imali yakho mfethu angithi usa offline namanje iba online ngilive into eqondile uyayibona lonto inkabi yami ibibutho ubani ngikhuluma nabantu baphesheya cause mina ngumuntu waphesheya guys yabo lonto mina ngifunde kakhulu yabo lonto njengoba ngifunde kakhulu mina into engiyibona emhlabeni eSouth Africa eyami yabo nje nalo ndawo ngekuyona eyami yabo so nje mfethu like nje mfethu cause kushaya isipani mfethu siqondile nakhona khona wangiphaphela nje la yabo singena ka Metropolis ke njengamanje njoba singena ka Metropolis ke njengamanje ningakhohlwa ke njoba singene la o Metropolis namaphoyisa asebenzela mina umnikazi wakhona nangu ayibo lonto umnikazi wakhona nangu umthetho usushintshile yabo so amaphoyisa azi kumele enze njani ke wona kumele akhiphe zonke igebengu ejele ukuze sikwazi usisiqala impilo entsha mawuthi kungenjalo ngempela ngizoyenza ngendlela yami le ezoba buhlungu futhi ngoba ave ngikwazi ukukhipha umuntu ejele cabanga ngingedwa ave ngikwazi ukukhipha umuntu ejele cause ngisuke ngishaya isipani sami mawuzongithatha uthi wena uyiphoyisa uyinto engcono kunami ayibo mina ngingcono kunawo wonke umuntu la eSouth Africa cause amahloni kimi ngibona abantu base South Africa bavuka ekseni bahamba bofuna umsebenzi kusetshenzwa ngathi ngiyimali kwamina mfethu ngiyimali kwamina anyway u24 million niyoqala ukubona ngami eSouth Africa nezwana bazukulu bantu ba TikTok cause lento TikTok on TikTok ke master mthida odumo ngathi ngifikile la ngikhuluma nomunye usisi la ngathi ngifile la ngikhuluma nomunye usisi ngathi ngifuna ifavor nyana nje ngemoto lezawo lezo wathini hayi hamba ufuna kwenye ndawo usizo hawu amahloni kimi but hayi abantu abakanje nakho kunye futhi okubalekile nakho yabona into engenzayo ngiqeda ubugebengu kahle ngiqeda ubugebengu yabo cause abantu base South Africa ngathini amaphoyisa nawo Metropolis awakwazi ukushaya isipani yabo lonto
mina ke mhla ngihamba ngemoto angeke ibe nelicense, angeke ibe nedisk, angeke ngibe ne-driver's license. Ngibopheke wena. Hayi yaza uthi kuzongena ejele, ayijela ngilisabi ngoba sengitshontshe kakhulu ngaqhumisa imoto yemali but angikaze ngaboshwa before. Why ngakaze ngiboshwe? Ngifuna lokho njengalabhodi. Ngifuna lokho njenganagogo. Silife ya mfethu iphoyisa lami ke leli yabo. Iphoyisa lami yabona amaphoyisa wonke kumele shayiwe. Ngoba nakho wathatha lento kumina. Ya mfethu ubatshele phela ozakweni. Ngifuna nonke mfethu ngigqoka iphahlaza bafethu yabo. On TikTok hey Master Mjida uDuma. Uzoyibamba footage lapho usuyibamba. Uyabo. So nje ude ngisho ke lapha nake. Uyibonile ke iMetropolis njengoba de ngisho abantu ba South Africa yazi ngikuphi ke manje ngila ka boxer uboxer wami nakhona owafika nami yabo njengoba wafika nami hey lo moya omnando la hey ya ngiqonda ukuthini wena njengoba ngenza le process abantu sebezothenga mahala okusho ukuthi ngizonishayela ikhadi nje kuphela uswipe ngisho noma kuthiwa uthenga igrocery ya 3000 yabo noma uthenga igrocery ka 3000 ngicabanga ukuthi wena mfethu ngizokwenzela ikhadi la yabo lamahala yabo ngoba kahlahle mina ngize nenkululeko yabo lonto ngize nenkululeko bafethu yabo so inkululeko yami engize nayo ipowerful kakhulu inkululeko yami engize nayo anyway obuzayo ke guys ukuthi ngikuphi la ngika boxer uboxer wami wafika nami uboxer yonke into oyibona la ka boxer yami ibelonga kimi yabo ngiproud nje futhi ngalokho nalabantu laba abaqashiwe like mawubona uboxer Shoprite Spar Brick City Midway nje mfethu ya izinto eziqondile uyana umnikazi ke lo yabo ngithe nje angicheck nje umsebenzi wami ngibona ukuthi ke kumele ngiqashe lana cause ocash anginawo kahle ayibona lonto nanokuthini mfethu nanokuthi like into eqondile soyishaya sengifuna ukuthi kuthengwe mahala sengifuna ukuthi ke mawuthenga la ka boxer usebenzise ikhadi leli lakhona whatever uthenga igrocery yamalini noma kuthiwa uthenga igrocery ya 3000 ya 4000 ya 5000 phela wena uzobe usebenzisa ikhadi leli lakhona nakhona yabona but leyo process leyo ngisazoyenza nina qhubekani nithenge ka boxer wami yabo qhubekani ngisupport hayi ngoba nisupporta mina kahle kahle nisupporta izingane zami because wonke amabhizinisi ala eSouth Africa awengane zami yabo lonto awengane zami so yo okesha ngisazoba nyusela imali okesha waiter like sazofika nje la yabo on TikTok K Master Mjida wodumo 325 egcineni u325 iaccount entsha leya ya K Master Mjida wodumo ngiyidayisile u30000 cause kade bengibangela isicefe mfethu ngidayisela iaccount yakho ngathi okay ngizokudayisela yabo so ngihambe ngidayisela mina still nalo boxer lo ngiyothenga yabo lona but hayi okuningi sokuxoxa kumanje ngisaya emaphoyiseni kwaMashuka we station command nganagogo njengoba ngithi ngifuna amaphoyisa kahle amaphoyisa engiwafunayo ngifuna umuntu ongcolile yabo ngifuna umuntu kahle oke waboshwa oke wathola noma udilika ejele ophuma ngoshwele ejele yabo lonto oke waqhumisa imoto yemali yabo lonto oke wabulala yabo lonto kanjalo okwenza ihlungu ngicabanga ukuthi ibona abantu amaphoyisa amasha ka 2026 lawo engizowaqasha weyinkabi zase hostel nina ave ngithanda ukudubula yabo lonto ngifuna nina kakhulu ngizolungisa umhlaba la owami nakhona yabona nto owami nakhona stay tuned and focus okwamanje angekho la ngisaseyinganeni zesikole so ngiyakwaMashuka njengamanje ngibonge for ithuba anyway iprocess bazoyigcina ngami nganagogo ngibonge bafosa hayi le company yakho vele ngidle ukuthi ngiyayazi ngivumile hayi ngisazoniphakamela ngene hole kangcono fethu ngane kagogo bamba la futhi nazoka so njengoba udingisho ke la ukuthi i-footage le engishayayo yabo njengoba ngishaya i-footage la guys
yazi ngiyenzela ini ngiyenzela ukuthi nina kahle kahle bafethu ningabhoreki on social media nakho futhi okunye okubalekile ekumele nikwazi wonke amabhanki afika nami eSouth Africa wonke amabhanki afika nami eSouth Africa angazi ngoba phela imina kuphela wenze imali eSouth Africa yabo le mali engiyifake la inekhanda lami ngaphansi that's why ngikhoma yabo so njengoba ngisho ukuthi imali kahle kahle akuyona yokuthenga imali eyoku-advertiser isidalwa sayo yabo lonto imali eyoku-advertiser yabo because wena mfethu mawubona ulokhuzana mawubona oBoxer lo Shoprite like ostage istage kahle kahle sami yabo lonto so no Brick City abami anyway nakho kunye mawubona amaphoyisa kuzomela wathi amaphoyisa asipanela mina yabo lonto kanjalo but sengifuna i-process sengifuna i-process entsha yona mfethu ke ngeke ngiqashe izingane zesikole kahle kahle ke ngisesaluni la angazi ngikuni on TikTok K Master Mjida Wodumo 325 nakhona ngicabanga ukuthi isikole sesiphumile ngikhava ingane zesikole but ngoba nasi isikole sesiphumile nakho kunye kubalekile owazi ilokhuzana Illuminati le yafika nami yabo lona angithi ke singenile lapha kaBoxer phakathi singenile lapha kaBoxer phakathi njengoba sengenile lapha njengoba ngitshela uBoxer wafethu owami yabo ngathini zonke izitolo eSouth Africa yezami ayibo lonto ngeke ngikufihle lokho ngaphandle ukuthi mawuthi awungikholwa ngalokho ungabuza noma yiliphi iphoyisa ukuthi lisebenzela bani amaphoyisa wonke asebenzela mina yabo amaphoyisa wonke asebenzela mina yabo wonke amaphoyisa ase-South Africa asebenzela mina but uyikhona ukuthi hayi kadayiswa la kudayisa iboliboco kulabantu abangisebenzelayo ke ngithanda abantu abaphuzayo mina ngithanda abantu abaphuzayo yabo demo ungibuka on social media ubuphuza phela udakwa yabo lento kanjalo then after bese uyahamba uyohlupha sikaBoxer la so ngizobanyusela imali abafana bami sibone ukuthi senza njani yabo so like kupholiwe kupholiwe nani yahlupha ngoba futhi anifuni ukukhokha yabo nonakho kunyeke angaqedi imina owathwalisa izinyanga eSouth Africa lonke imina owathwalisa izinyanga kanjani na okhehlelezi laba omabalengwe khona ukuthi ngingashoot but emntwana ngoba ngishaya iself la like ngoba into yami le ngenza wathi ngakushuthi wathi ngakushuthi cause iself le cause iself phela le wathi kube yasho ukuthi ufuna ukuvela chief ngokupresent emsebenzi wakho izinyanga zonke zafika imina wayithwalisa guys yabo izinyanga zonke zathwaliswa yimina okhehlelezi nje laba bathwaliswa yimina noma balengwe baningi nje yabo hayibo khona inyanga ucabanga yazini khona inyanga mangiqhamuka ithi ngayishuthi lapho Nkosi yami uzoshaya iscam uzoyidlela imali zabantu ayikho inyanga ehlala kanje emgwaqeni sidala sakho vele stay tuned focus ayibona so 30 minutes hayi ngeke ngicela uyivala TV yambafana danke ngiyabonga